Ngiyanibingelela bazalwane, gameni lenkosi uJesu Kristu. Leli yizwi lenkosi olilaleleyo futhi olibukelayo. Kuphi nakuphi lapho khona uNkulunkulu evumile ukuthi izwi lakhe lifinyelele kuwena ngamandla akhe. Silokhu simbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona nothando lwakhe alukhombisayo kukho konke. Ngiyacela ukuthi kulabo abafuna ukufakaza noma ukubhabhadiswa basithinte kule mininingwane le elandelayo. Ifone number ithi 0665669245, kanti-ke i-email address yona bathi ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Yilapho khona-ke uzokwazi ukuthi usithumelele uma kuwukuthi mhlawumbe nakhona ufuna ukuthumela umnikelo, iyona mininingwane ongakwazi ukusixhuma kuyona leyo ukuze-ke kufezeke umsebenzi. Okay bazalwane, siyadlula. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngani bangcwele nokubekezela kwenu kukho konke njengoba siphila. Izwi lenkosi anisalitholi njengoba kade nilithola ngaphambilini mhlawumbe ngenxa yokuthi impilo nami ngisusile ekuzinzeni ekhaya. Njengoba ngifunda-ke ngibuyele eCape Town, ngila eCape Town manje. So njengoba ngifunda nje ngibhizi and angikwazi ukuthi ngibe consistent. That's why ngino-Bright umfowethu eqhubeka ngale KZN, nami ngingapha eCape Town. Siyaqhubeka, umsebenzi ubambile, ayikho enye indlela futhi awekho amahlathi okucasha. So kuyenzeka-ke abantu bazitshela ukuthi uma ngingabonwa abantu ku-right, ngoba abantu benzela izinto abantu, akukho wrong ukuthi wenze izinto zakho ekucasheni. Let's say umngani wami akafuni ukudla ingulube mhlawumbe, yabo, angikwazi ukudla ingulube phambi komngani wami, angimncishe uma ngidle ngekho, angimncishe uma ngihamba ngiyakude uma ngizodla ingulube. Ngoba yini? Mina ingulube ngiyayidla, kepha uma umngani wami ingulube izomkhubekisa, mina kufanele ngizame ukuzithiba ngingayenzi leyo nto phambi kwakhe ngoba ngiyamthanda, ngithi. So uthando ukuvikela unembeza wamakhelwane wakho. Yayibo loo nto le. Ingakho le ncwadi le yaseRoma, bazalwane, iBhayibheli lami lingaka liyasinda already. Yabo njengoba lingaka nje liyangisinda le Bhayibheli bazalwane. So ngizolibeka phansi ngikhulume nje umoya oyingcwele ngoba manje ngeke, ngiyaqhilazeka. Okay bangcwele, ngibuye-ke ngithi incwadi yamaseRoma sahluko 14 iyakuveza lokhu, indaba yokudla. EsiZulwini asingeni ngokudla, isho njalo lapha kuverse 17. Ezulwini asingeni ngokudla, kepha yini? Ukulunga kwenhliziyo yomuntu. Ingakho uNkulunkulu mase kulethwa umfobo kaDavide lapha isikhathi uSamuel uyogcoba uDavide. uNkulunkulu wayemthumile ukuthi ayogcoba uDavide endlini kaJese. Mase efika lapha ababize bonke ababekhona babekwe la. Athi uthi uyakhomba, athi uNkulunkulu cha. Azalethe indoda ebukeka iphakeme futhi yabona nje i-strong. Athi uNkulunkulu cha, ngoba uSamuel esezitshela ukuthi hayi yabona-ke lo uyena. Khumbula phela uSamuel ubuya kuSawuli ade egcoba uSawuli, noSawuli wayindoda ephakeme, yabo. Kepha uNkulunkulu mase ethuma uDavide uthi khona ongekho ahamba ayolanda. Bese uNkulunkulu uyena-ke lo, ngokuba mina angibheki ngaphandle lo muntu ukuze umuntu ngimsebenzise, ngibheke ngaphakathi lakhe. Thina-ke kubuke kuthiwa ayihlambi ngakumisa ngokuba omunye umuntu kuyenzeka abe muhle, bethi uthothi ingqondo yakhe ayifunctioni njengobuhle bakhe. Omunye umuntu mude, ungahle mhlawumbe ngazi ukuthi udlala kakhulu ibhola, kepha uthola ukuthi akakwazi ukudlala ibhola. Lezo zinto zisho ukuthi kunendlela thina esingathi mesimahlulela ngayo umuntu ngokumjaja ngaphandle, sizitshele si-conclude ngale ndlela esisuke sibuka ngayo, kepha uNkulunkulu uhamba ngaphezu kwalokho. Ingakho uma ufunda incwadi othi ngilithathe-ke le Bhayibheli, ngizolivula la incwadi yamaHebrew, incwadi yamaHebrew. Ngizoya lapha kusahluko incwadi yamaHebrew sahluko 4. iBhayibheli lesingisi-ke leli bazalwane, ngizofunda kopha
isingisi lesi ngizositranslate to isiZulu ngokuqonda kwami ngokuthi imbhalo nami ngiyayiqonda ngale ndlela le uNkulunkulu angambulele ngayo. Lapha kwincwadi yamaHebheru noma Hebrews chapter 4 from verse 11 athi masisebenzele ukungena ekuphumuleni, ngale kwaloko umuntu angagcina ewa ngenxa yokungakholwa. So umuntu uyawa ngenxa yokungakholwa bese ithi lapha ke ngenxa ngoba izwi lenkosi linamandla, liyashesha, linamandla and futhi libukhali kunenkemba ebukhali nhlangothi zombili, lihlaba lize lahlukanise umphefumulo nomoya. Bese lithi ke bese lihambe liyodlula emkankeni namathambo. Bese ithi ke ngokuba uNkulunkulu izwi lakhe likwazi ukuhlola imicabango nezinto ezingaphakathi kumuntu. Izwi likaNkulunkulu likwazi ukuhlola izinto ezingaphakathi. Into mayiqhubeka lapho ithi ke ngakho ke akukho okudalwe uNkulunkulu okufihlakele phambi kwakhe. Yayibona lonto leyo. iBhayibheli alibaleli abazalwane ukuthi baphuze iwayini. Alibaleli. Kepha lithi iBhayibheli ungadakwa. So angikho ke lapho. Sengisho ukuthi uma wena uliphuza iwayini kunabazalwane abagude ekutheni bahlulela abanye abazalwane bebenza izinto zikaNkulunkulu. Ngonxa ukuthi bona bangcono ngoba abaphuzi utshwala noma abaphuzi iwayini. Iwayini ungaliphuza kepha ngale ndlela yeBhayibheli akunqatshiwe. Uma ngivula futhi enye incwadi lapha kwincwadi yamaHubo incwadi yamaHubo nanka amaHubo la 104 angeke ngizwe uthini amaHubo 104 ithi ke ngisayibheka right. Nayi ke lapha kumaHubo sahluko 104 verse 15 ithi newayini elenza ijabule inhliziyo yomuntu no-oyela noma amafutha okumgcoba ubuso bakhe. So njengoba umpostoli Paul athi kuTimotheo ungabusaphuza amanzi wodwa kepha iwayini elingcosana ngenxa yesisu sakho nobubuthaka. Wengeke athi iwayini elingcosana mekuthi iwayini elingenawo amandla ukuthi adakwe. Ngoba khumbula lapha kwincwadi yaGenesis sahluko 9 lapho khona uNoah ephuma emkhunjini. Uma uNoah ephuma emkhunjini ukuthiwa utshala umvini, ngelinye ilanga uNoah ke yaphuze kuze kweqe agcine eselala. Futhi ukuphuza kwakhe kuze kweqe kwenza ukuthi ingqondo yakhe igcine idideka yavaleka ingqondo yakhe. So uma ingqondo yakhe idideka siyathola lapha kwincwadi yase-Efesu ithi ningadakwa iwayini ngokuba kulona khona ukuheka kepha nigcwaliswe ngomoya. Ukuthi iwayini lakho libhasobhe lingakudakwa. Into ekumele ugcwaliswe ngayo yini? Umoya. Moya kaNkulunkulu. So uma ungakwazi ukuzilawula uma wenza izinto ezinjengalezi akufanele uzinikele kuzona noma uzijabulise wena ngokuba uma uzenza mina kufana nami mina nje into ngiyenzisisa. So izinto ezinjengalezi owayini uma kuthiwa ngiyaliphuza kuyenzeka ngiphuze kuze kweqe. So angifuni ukujwayela iwayini, ngcono ngiziphilele nje impilo yami. Uma khona isidingo sokuphuza iwayini ngizokuphuza kepha
kufanele ngifunde ukuzilawula. Uma ngingakwazi ukuzilawula mina umoya oyingcwele ngiyakwazi ukungilawula ngokuba umoya oyingcwele uthi-ke enza lokhu, uyangikhombisa indlela. Mina umsebenzi wami ukuthi umoya oyingcwele intando yakho mayenziwe kumina. Yayibona leyo ndaba leyo? So ngibuye kule nto-ke ukuthi abazalwane ngenxa yokungaqondi imibhalo bayahlulelana. NangokuNowa usedakiwe sivezelwa amandla okudakwa. Mokudakwa yalahleka ingqondo, iyaduka ingqondo. Angifuni ukuthi ngithi noJesu waphendula amanzi wenza iwayini. No, lokho kuba isibonakaliso, iwayini belivele likhona ngaphambi kokuthi uJesu aphendule amanzi enziwe. Ngokuba sinjena thina. Ezinye izinto ezishiwo uJesu siyaziba. Sithathe lokho okufunwa yithina. Ezinye izinto ezenziwa uJesu ziyigugu, ezinye siyaziba. Sifuna ukuthi sigqamise lokho okufunwa yithi. Ngifuna ukuthinta ama-topics amaningi umfundisi eyodwa. Yabo njengoba ngikhuluma ngalokho. Le nto le ya-Abraham uNowa yenzeka kwaphinde kwenzeka futhi nakubani nakuLot amadodakazi akhe. Amphuzisa iwayini. Akushiwanga ukuthi i-grape juice, amphuzisa iwayini wadakwa alala naye. So uma kukhulunywa ngewayini specifically akukhulunywa nge-grape juice eBhayibhelini. Akaze kufakwe i-grape juice. Akaze kufakwe i-grape juice. Kukhulunywa ngewayini nje uphuzo oludakwayo ngokweBhayibheli. So kwasekudaleni nje ngokomlando weBhayibheli iwayini ebelenziwa ilolu hlobo. Yilona lelo sikhuzwa kulona kuthiwa singazinikeli kulona. Ngoba yini? Kukhona ukuhuheka. So inkanuko ziyavuka ngalesikhathi usudakiwe, ingqondo yakho seyidungekile. So uzizwa usulusi kakhulu. Then mase uqale sokhuluma izinto ezingaqhamuki enhliziyweni yobungcwele. Yilapho khona uJesu usuke seveza ukuthi ngempela akukho kulunga ekwenzeni izinto ngokweqile. Ngokuba naye mefika afike ehlala nabantu laba kuthiwa bayizoni. Kuthiwa uhlala nabo, udla nabo, uphuza nabo. Akusho ukuthi wephuza amanzi. Uzathi uJesu labantu laba ufike uJohane uMbhaphatisi engadli engaphuzi. Bathi unamadimoni. Indodana yomuntu iyafika iyadla iyaphuza. Bathi uyisiminzi futhi uyisidlakudla. Uthi kepha okwahlulele ukuhlakanipha ikona okwahlulela izingane zokuhlakanipha. Ukuhlakanipha ikona okwahlulela izingane zikaNkulunkulu. So izinto ekuthiwe singazenzi at all, kunezinto ekuthiwe singazenzi. Kunezinto ekuthiwa lokhu kungakweqi. Kungakweqi. So uma kuthiwa izithelo zikamoya ziyavezwa uthando, ukubekezela, ukuphila impilo eqotho, ukuhlonipha, ukupha, ukuxolela, yabo lezo zinto lezo ngoba yini izithelo ezikhombisa ini uthando olusuka enhliziyweni. Ungaphoqiwe kepha ngenxa ukuthi uyasibona isidingo sokuthanda. Uyayibona lonto le. So kuzoba into ebangwayo emabandleni. Le abantu besifazane. Omunye uthi abantu besifazane akufanele bakhulume at all, afanele banziwe ini ebandleni ngenxa yokuthi iBhayibheli lithi abangenzi lutho. Ayikho incwadi esho njalo. Siyakutholakala eBhayibhelini mesifunda kunabantu besifazane ade besiza bekhonza noJesu ngezinto ababenazo ngokuvezwa kwabo. But uma uNkulunkulu wasekuqaleni ukudala komhlaba, ngifuna lento siyilandele ngokuba sengikhathi mina angifuni uhambe ngidebate nokuthi ngihambe ngene emabandleni lapho khona bengafuni ukuzwa izwi engathi namhlanje mina ngizoqhamuka nemfundiso abazoyijabulela entsha. Abantu abaningi abalifuni iBhayibheli, bafuna ukulandela inhliziyo zabo nabafundisi babo namabandla abo namagama amabandla nenkanuko zabo. But kusukela eqaleni uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa ngomfanekiso wakhe. Wathi akukuhle ukuthi umuntu wesilisa abe yedwa. Ngiza kumakhela umsizi wakhe. Wayesakha umuntu wesifazane ngobamba lomuntu wesilisa. Kepha uthi lo wesifazane emesonile uthi ke kuyena ke uyakuzala kabuhlungu futhi inyoka iyakushaya inzalo yezithende zenzalo yakho. And futhi ukulangazelela kwakho kuzoba sendodeni yakho. Abantu abashadile lapho. Athi futhi indoda yakhe izobusa phezu kwakho. NgokukaNkulunkulu
kunendlela yakhona okumngayo. Mawufunda incwadi yokuqala yaseKorinte ithi-ke ngokuba inhloko yendoda uKristu, inhloko yowesifazane indoda. Bese kuthi-ke umuntu ongaphezu kwakho konke uNkulunkulu. Ihlukanisiwe lento le. Lo wesifazane uyinkazimulo yendoda. Ngokuba uze ngenxa yendoda. Lo wesifazane uze ngenxa yendoda emhlabeni. Ezoba umsizi. Ngaphandle kwendoda owesifazane wengeke azabe khona yedwa. Ngaphandle kowesifazane kuba khona emhlabeni owesilisa wengeke asaba khona aphinde akwazi ukuzala. So konke kuNkulunkulu kwenziwe uyena ekwenzela, kepha wayesebeka ngokwezikhundla nangokwezigaba ukuthi ubani wenza ukuthi, ubani uhamba agcine lana. Manje kunemibhalo edida abantu engasho lento abayishoyo, kepha bona bafuna isho lento abayenzayo ngenxa yokuthini. Ngizokwenza isibonelo ngale ncwadi le yaseKolose. Iyona nje incwadi abantu abamngayo. Kolose isahluko 3 lapha ku-verse 27-8 ikhuluma nje ngokuthi akusekho wesilisa nowesifazane nesigebengu nesiqila ngoba sesikuKristu sikumoya. Bathi-ke ngaphakathi ebandleni kunomthetho wakhona ebandleni engeke uzushintshwe mina ongenze ngathi mase ngikholwa ngafundisa wona umthetho wangaphakathi ebandleni, ngufundisela abazalwane abangaphakathi ebandleni. Kepha abazalwane abangaphakathi ebandleni ibona abaphikisa izinto ezikeBhayibhelini ngoba befuna ukuthi bathole support kubantu besifazane abazokwazi ukubambe nabo bafeze lo msebenzi wabo bafuna ukusebenza bethi basebenzela uJesu. Anginankinga mina umuntu uma ethi uthola ubufakazi ngamandla kaJesu. But uma umuntu eseqala njalo ngesonto esevula iBhayibheli esemkwi-pulpit esethi uyafundisa, kufanele sivule incwadi yaTimotheo 1 Timothy chapter 2 verse 9. Sesizwile kuGenesis uthi uNkulunkulu indoda yakhe yakubusa uyolangazelela yona. Akukho neyodwa incwadi eBhayibhelini eyathi uNkulunkulu wabeka umuntu wesifazane njengomholi webandla lakhe kusukela ekuqaleni komhlaba kuze kufike uJesu. uJesu akakaze agcobe noyedwa umuntu wesifazane. Ayikho into eagainst umuntu wesifazane eBhayibhelini nale mfundiso engifundisayo. Iqiniso ekumele silamukele ukuze sikhombise ukuhlonipha uNkulunkulu not umhlengi. Umuntu okholwayo ukholwa imibhalo. Futhi ongakholwa imibhalo ngeke aze akholwe yimi ngoba mina ngikhuluma okwami ngikhuluma okwasembhalweni. And imbhala ngizama ukuyicontradicta noma ngishayisane khona izokwenza lento efunwa yimina. Mina angihambe ngibheka abantu abazongilandela mina. Angifuni mina abantu abazolandela mina. Ngifuna abantu abazofuna iqiniso mina. Because nami ngithanda iqiniso. Uthi uJesu yilowo indodana yomuntu emkhululileyo uyakubonga ukhululiweyo. So uma ethi uJesu izifebe azingene ezulwini, usho njalo uJesu uthi izifebe azingene. Kahle hle umbuso kaNkulunkulu uthi into eyambulwayo. Sithola ithuba lokuphila impilo yasezulwini uma seyambuliwe la ngaphakathi enhlizweni kwena. Ilapho khona ukwazi khona uqala ukuthatha isinqumo sakho ukuthi cha, angisalandeli isixuku sengilandela uJesu. Iningi lethu usalandela isixuku. Esixukwini ngiya ngoba naku ngifuna ukuyozwa ukuthiwani, hayi ngoba ngiyolandela. Mengifika khona ngithola ukuthi khona abantwana bakaNkulunkulu, ngifike ngikhulume nabo abantwana bakaNkulunkulu bayamuzwa yena ngoba suke beyofuna yena esixukwini. Bese bethola ukuthi hayibo khona umunye okhuluma lelanguage nje engifunayo, bayakwazi ukuphuma esixukwini bazihlukanise, bazahlukanisele yena. Sizahlukanisela yena. Awuzahlukaniseni. Angizami ukuvula ibandla ama-branch cha. Ukushumayela ivangeli ngiqhubeke nempilo yami. Njengoba noMpostoli Paul wayeshumayela ivangeli khona esiboshwa kepha wayenomsebenzi wakhe awenzayo. Makhi wamathende. Njengoba hlangana noPriscilla noAquila. Baqhubeka neministry. So manje sesiyaqhubeka. Silapha kwincwadi yaseKorinte. Abazalwane bayazazi izincwadi ke bayaziphika. Indaba zokumboza kwamakhanda ichaziwe eBhayibhelini bayayiphika. Siqale kuleyo mbozo kwamakhanda. Nayi leyo mbozo kwamakhanda.
ithi wonke umuntu wesilisa uma eshumayela noma eprofetha mboza ikhanda lakhe. Anganimbozi ikhanda lakhe ngokuba uma elimboza uyalihlazisa ikhanda lakhe. Kepha uma owesifazane eprofetha noma eshumayela ethandaza makambozi ikhanda lakhe ngokuba uma engalimbozile ikhanda lakhe kuyefana nokuthi ugundile ekhanda lakhe noma uphucile. Uma kuyihlazo ukuthi owesifazane aphuce makalimboze ikhanda lakhe. Izinwele ziyisembozo zalento ekuthiwa isikobho lokhu. But umboza izinwele ukukhava izinwele ngento uma uthandaza noma ukhuleka. Hayi ukuthi into yansuku zonke uma uthandaza noma ukhuleka uyakwenza lokho. Kubhaliwe phansi. Lena yokuluka ibhaliwe phansi kuthiwa ukuhloba kwethu makungabi lokhu kwangaphandle ukuhloba kwethu. Kepha makube umuntu osenhliziyweni ukuhloba kwethu. Ukuhloba kwethu makube isenzo sokuhamba nokuphila ngevangeli. Ungaphileli ukubukwa. Uphilele ukuthi uJesu abonakaliswe empilweni ephilayo. Siphilela ukuthi sibonakalise uJesu not ngokukhuluma kuphela. Ngokunakekela, ngokuthethelela, ngokuthanda, ngokubonelela, ngokulandelela, ngokwenza sure ukuthi umakhelwane wakho ukhuluma iqiniso naye njalo. Yizwa leyo nto le. Ukuze wena umakhelwane wakho abe safe eduze kwakho. Khulu ubudlelwane bomakhelwane. Yizwa leyo nto le. Izinto lezo ekumele sizenze. Ngakho uJesu makukhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu. Uma kuthiwa izidakwa zingeni ezulwini ingokuba kukhulunywa nomoya wokudakwa ukuthi lo moya uza kudunga. Uma ngizibuka manje ngibheka ngaphambili ngiyabona ukuthi uNkulunkulu uqinisile kukho konke. Uqinisile empilweni yami kade ngiphuza utshwala kade ngibhema ugwayi. Kepha namhlanje ngikhululekile hayi ngoba naku ugwayi umumbi wona uthandeki. Inkinga ingenxa ukuthi le ndawo le indawo yokulunga le. Uma ngithatha into ezongibulala ngiyibhema noma ngiyifaka emlomeni ngichaza ukuthini? Uma ngithatha inaliti ngijova ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthini? Ukulunga kukaNkulunkulu kubonakaliswa ngesenzo. Lapha kwincwadi uJakobe athi umuntu ogcina umthetho wonke kepha aphula owodwa ufana nokuthi yonke uphulile. Ngokuba ukukholwa kubonakaliswa ngesenzo. Hayi ngomlomo, hayi ngokuya enkonzweni njalo, hayi ngoba naku ukuthi usekhwaye noma unesikhundla cha. Bonakaliswa ngesenzo impilo ephilayo. Yilowo nalowo akakhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe. Bazalwane, ngiyanithanda. Jesu Kristu uyinkosi. Ngizoma la namhlanje ngiphinde ngiqhubeke uNkulunkulu evumile. Incwadi ezenzo sahluko 2 verse 38 ithi phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelwa kwezono okhona nokwamukeliswa isipho sikaMoya oNgcwele ukuba lesithembiso ngeseno esabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Ukufundisa izinto zikaNkulunkulu akusho ukuthi ngifundisa isikhathi eside ngifundise kahle. Ukufundisa ukuthi ukhuluma into ebalekile osuke uyinikiwe ngaleso sikhathi bese uthetha indawo. Nami ngiyayithetha indawo bazalwane ngizophinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile egameni likaJesu Kristu ngicela ukuvala umkhuleko. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu siyacela baba usithethelele izono zethu nongaqondi kwethu nokona kwethu. Baba siyafuna ukwazi intando yakho. Siyafuna futhi ukuthi baba intando yakho ifezeke. Siyacela baba ukuthi umoya kaSathane ushaye phansi. Usipha amandla uNkulunkulu okuma egameni likaJesu Kristu. Umoya wakho uqizwe ngomoya wethando. Ngiyacela uNkulunkulu ungqobele nami
kena yonke imimoya usathane azame ukuyigqisha emphefumulweni wami ukuze ngiduke. Nkulunkulu, iqiniso lakho liphile kimi njalo, ukuze Nkulunkulu ngikwazi ukufeza umsebenzi wakho ngokupheleleyo. Egameni likaJesu Kristu ngiyacela uNkulunkulu usiphinde usihlanganise ngokuzayo, umoya wakho uvumile, ngegameni lenkosi uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Ngiyabonga bazalwane, Nkosi inibusise, Jesu Kristu inkosi.